amandla okay igama uNkululeko Makangobese ukuza kwami ngizokhulumela uGugu Nkosi on behalf of ama progressive forces ala KZN. Nathi singama progressive forces sisicommittee kakhulu ukuthi sibe ingxenye yale campaign iMarch and March. Okubhlungu ke nje kakhulu mina enginakho, I'm not a person most of the time makunala ma campaign noma senza lezinto u get too excited ngento esuke yenzeka because isikhathi esiningi ngumuntu nje kakhulukazi nje last year we were fighting kakhulu indaba yama illegal foreigners and into engidiscovered ukuthi by the time you are fighting ama illegal foreigners, you are not really fighting ama illegal foreigners. You are fighting your own brothers and sisters. Abadlayo and futhi they will kill you on behalf of these people. So impes bhekene nayo akusiyona yimpi nje yama illegal foreigners. They are nothing. We can get rid of them anytime. If the government wethu was willing, if ukuthi abantu bethu abamnyama, because even our own families esiphila nabo ababarentisayo, they are giving us ama problems. Abanye babo esamba nabo la, abanye bethu esamba nabo la thina sikhona kuma groups njengoba si organizer kunento ebhlungu engike ngayizwa kulabo abanye ade bambe bekhipha ama flyers. One of the guys ubabuzila, I think bekukaMashu, wababuza ukuthi njengoba nixosha laba nithi sizoyithatha phi intashi. That is very painful ukuthi thina bafethu we are going to sell izwe lethu ngenxa yentashi. Siyabona kuma border ngo 300 right. So sina si progressive forces sithi siyayisupporta lento party sithi kakhulu makushintsha umqondo wakho umuntu omnyama, because we have turned into a joke kulama illegal foreigners, because they ask a question ukuthi once you get lelizwe what are you gonna do after that? Ngoba vele indaba wena ukhohliswa into encane ujabule bese udayisa izwe lakho. Amandla umfundisi mfethu waba umfundisi. Amen.